Betway Premiership, Kaizer Chiefs 2, Magesi Iqanda. Today we watched a very beautiful game from the Kaizer Chiefs perspective, especially on the second half. But going back to this first half, ngicabanga ukuthi kade bedlala besondelana kakhulu lapha phambili uma ngabe beya phambili. iChiefs bedlala isondelene kakhulu obekwenza ukuthi kube nzima ukuthi ikwazi ukuthi iphaselane kahle ngoba bebengena e18 mhlambe be3-4-5 besondelene kanti kufanele ngabe bayastretcha egroundini bekwazi bezokwazi ukuthi bebonane kahle bephaselane kahle. Kuphinde ibackline yakhona yeChiefs idlale kahle nakuba iMagesi kade ingaba challenge kakhulu ngendlela ebekufanele ngabe iba challenge ngayo ibino vilapha nokuthi numbers do matter in football. iMagesi they were not adding enough numbers going forward. Going up front, they were not adding enough numbers, especially in both halves, they were not adding numbers. They only added numbers after Chiefs had scored in the second half. And when it was 1-0, you could even see their coach. He was happy that the score was 1-0. He was hoping that they would equalize. But how wrong he was very wrong. And the midfield of Kaizer Chiefs, I think they played very well. They were, especially in the second half, they were passing each other. They were sharing the ball nicely. Vilakazi came on. The boy is growing. 2 games in a row, he created a goal before, and then today he scored a goal, the second goal, which is very good for his confidence, which is very good for his career, because he has been under so much pressure. Even myself, I was criticizing him, though constructively I was criticizing him. But I think now he's trying to play more simple football, more direct, more with a purpose, which will take him somewhere. iChiefs ngiyayibongela ukuthi iwinile namhlanje ngoba ibidinga le win. Nakuba neMagesi kathi idinga iwin course. Ibidinga neMagesi win kodwa ibidinga kakhulu iChiefs ukuthi win imidlalo emibili ilandelana ngoba akuhambi kahle eoffice. Uma ngabe i-team enkulu ingasawini ukahle iwinile umdlalo olule ngo-1-0 nalesiqalekiso sekhona elilodwa siphelile namhlanje ikwazile ukuthi ishaya amagoli amabili. Lokho kuchaza ukuthi iChiefs mhlambe ukhona la eyakhona ingagcina iphelela kunumber 2 noma kunumber 3. Nakunumber 1 kungenzeka njalo ngoba phela neSundowns isangawulahla umbese. Nakunumber 1 kusangenzeka ngoba iSundowns bangenzeka ingadlali kahle. Kusho ukuthi iChiefs izosondela phezulu. Umdlalo weChiefs namhlanje lithe ukukhuphuka izinga lawo. Siyethemba ukuthi olandelayo uzobe usungcono kakhulu. Masiya kuSoweto Derby nge-25 cishe siyobuka umdlalo ongcono. Hayi lo esubuke kulokho okudlule. Ishayela nje iPirates sifuna kulokho ngathi sizobuka umdlalo ongcono ngoba kubuke ngathi abafana bayathemba. Umdlalo wami engimthanda kakhulu kuChiefs Aiden McCarthy ngizengabona nobaba wakhe namhlanje udlale kahle kakhulu futhi namhlanje ngiyohlale ngisho ngithi uAiden McCarthy mawufuna ukubona ibhola lakhe mfake ku center back. Uma ngabe umbeka eceleni umbeka esayidini ku left back usuke umnika inkinga. Manje hayi namhlanje bambekela kufanele khona badlala kahle abafana olilepo bedlala goalkeeper wethu asimthembi kahle nje lo goalkeeper ube nephutha lama Amisha namhlanje wenza iphutha le Amisha lapho ibhola libambile makuphela lo 6 seconds walibeka phansi waphinde walicosha futhi waba indirect free kick. Washo khona ukuthi ke iMagesi nayo yakahlela nje iswasho into engekho. iMagesi isenkingeni iMagesi isenkingeni ngenzeka iyehlathini kufanele ukuthi izame ukuthi ikhuphule ibhola layo yenze kahle emidlalweni elandelayo ngoba ngale walokho izembe lizoyidla. Kanti i-team ebalekile eLimpopo i-team esiza nabantu bendawo ngoba makuza ama-team bayakwazi ukuthi bathengise, bayakwazi nokuthi nabafana bendawo ukuthi bebe nethemba ukuthi ikhona i-team endaweni. Manje mangabe ingezukwenza kahle iMagesi mayizodliwa izembe kuzoba nzima kakhulu eLimpopo. Kodwa ke
umdlalo ubumuhle, iChiefs ilikhuphulile izinga. Siyayibongela. Ubona kusasa. Kusasa. Yeah. Ayithembe nje konje okhunje Pirates kusasa ukuthi Hayi siyathemba ukuthi izowina. Kodwa ngathi uwe ikhosi lokuqala engilizwa lithi lifuna iPirates iwine. Abaningi bayifisa idliwe. hayi mina ngisithandela nje pheko okhunye nje iPirates kusasa nje ukuthi wini. Yeah. Wina kusasa nje sekuphelile ke. Siyabonga Khosi. Siyayivala siyohlangana kusasa eMbombela.